Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. MK Party izoba ne-media briefing ngenhloso yoku-addressa udaba lolu madoda lawa kuthiwa ayi-17 alaphaya eRussia, empini ekhona phakathi kweRussia ne-Ukraine. Kodwa ngaphambi basifunde leyo lethe ephuma ku-MK Party esazisa ngalolu daba, fisa ukukukhumbuza ukuthi lolu daba lakhulunywa i-News 24 emavikini adlule. Ufikile Mbalula wathi no, kusesama-allegations and akafuni ukuphawula lutho ngama-rumors ngoba bangaze bamsuwa abantu. Kodwa udaba likhomba i-MK Party. Akazi kusho lutho wathi ubona uZuma ngendlela aflexe ngayo. Manje akafuni kusho lutho ngalolu daba. Angizange ngilireporte-ke mina. Angizange ngikhulume lutho ngalo. Okuthe ngesonto indodakazi endala ka-former president uJacob Zuma yahamba yayovula icala, ivulela uDuduzile. Ngaqala-ke ukurireporta futhi ngasho ukuthi amaphoyisa athe kusesengama-allegations, abanabufakazi, kodwa ama-Hawks yiwona asephethe lolu daba, azoli-investigator, bazosazisa ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ama-Hawks abuthola ini. Ngakho-ke akunabufakazi abanabo okwangaleso sikhathi. NgoMsombuluko uDuduzile Zuma sabikelwa futhi ukuthi uhambe wayovula icala, evulela uKhoza okuyena ethi wammisleader, wamnikeza i-information okungeyona ukuze kuthathwe lawa amadoda awu-17 aye eRussia. Okuvelile ngendodakazi le ndala ka-former president ukuthi amadoda awu-8 kula madoda ahambile, 8 yawo angama-family members. Uzwe wathi omunye kuma-comments, uma uyibhekisisa kahle lento, uma ngabe bekuyinto eqondile beyizobhenefitha umndeni ngoba buka ukuthi abantu abawu-8 bangama-family member. So ngoba manje ayisahambanga ngokohlelo noma ayisekho njengoba bebeyitshethi izoba ngayo, sebeyaqala babophisana. Kodwa kube ihambe kahle, abantu abebezobhenefitha yilaba bomndeni. Uma ngingena ku-TikTok ngazithela phezu kwevideo ka-Dr. Mbuyiseni Ndlozi, yena ukhulume kanje. Ntatwa Duduzane usathule namanje. Ingane zabantu trapped in a battlefield. Baba kaDuduzane Dololo, true to himself. Dololo Nhlamulo arimutholi MKP. Marara maphosa ka re something o tla ba bana ba kitima ba tswa ba le bangata. Maphelo a batho who went on their program, on their persuasion, are at stake. You can't find MKP. We still can't find them. Tomorrow or Friday, we might actually bring you an interview from one of those people trapped, one of those people who went there, allegedly led by the officials of MKP under the pretext that they'll be getting training of some sort when in fact they are being trafficked. That is an important story. It's not going to die. It's not going anywhere, that story. The sooner everybody comes to the table, the better, so that we all put our heads together and fetch our South Africans. Abezindaba bamtholile uNhlamulo naye ukuthi aphawule. Uphawulile-ke ngalolu daba. Ngizokucaphunela ivideo yakhe manje. Ngiyayithanda lento eyenzekayo ukuthi kusukuma abantu abane-influence njengo-Dr. Mbuyiseni Ndlozi bazama ukuphusha lolu daba ukuze abantu laba abastake laphaya e-Ukraine, kule mpi ekhona phakathi kwe-Ukraine ne-Russia, babuye. Kodwa ngikhathazwa into yodwa, kunabantu baseThailand indaba yabo ayinakiwe. Nazi into engikhathazayo ukuthi yebo khona kufanele ngoba ekugcineni kosuku
abantu base-South Africa kufanele babuye eSouth Africa baphephe. Kodwa kunabantu abase-Thailand. Silireportile udaba lwakhona. Sathi kunabantu abase-Thailand. Akushiwo lutho ngabo. Angifuni ukusho lutho kodwa nje ngiyafisa sengathi i-energy esinayo singayichanela yonke indawo ngoba ekugcineni kosuku funa sikhathalele abantu base-South Africa singalwi ngabantu abathize ngezimo zabantu abathize. Ngifisa sengathi singabakhathalela bonke abantu base-South Africa noma ngazi ukuthi abantu abalingani futhi abantu abafani ngoba batreatwa ngendlela efanayo. Kodwa sengathi masikhathalela abantu singabakhathalela bonke abantu base-South Africa. Ngicela uzwe la. Okay, so let me just share the following. This is a very sensitive matter, and we're dealing with people's children, we're dealing with families, brothers, and family associates. So, by virtue of that, and by virtue of the fact that there's a case that's been opened and that's been investigated by the Hawks, I think it's always better to allow that process to unfold. Comrade Dudu has, in this case, opened up a case of her own. I think she states categorically what is in there and what transpired. And let's also allow the diplomatic channels to, also take their course, because we know that the officials are reviewing and looking into this matter. At this point, we cannot confirm or deny anything at this point because we don't know the facts of what transpired. And on the issue of the letter, I've seen the letter on social media. I've not seen the letter myself, so I cannot confirm whether the letter is true or not. And hence I'm saying let's allow the investigation to unfold. Again, this is not an MK matter. It's a Dudu matter. I can't speak on behalf of Dudu. I'm not a Dudu spokesperson. I'm MK Party spokesperson. I think that's important for people to understand. And we'll only comment when we are approached by the officials on this issue. As it is, MK Party is not involved, and we just need to allow the process and the law to take its course. But can you comment to the extent that a senior member of your party is being implicated in such and is being accused of that? From that front, you as the party spokesperson, what's your response to that? Well, we are in a political space, and by nature, anything that we know is associated with the Zuma family will always catch light and will always be looked at and scrutinized, and in most cases, unfairly so. So, I can't comment on the basis of just it being something that's making noise out there. There's a lot of noise that's been made about many other things. So it's just a matter of allowing the process to unfold, and then, at that point, we'll make a determination as to whether we should speak or not, and how to intervene if need be in the first place. Impendulo kaNhlamulo iphendula imibuzo yabantu abaningi abebezibuza ukuthi i-MK Party ithuleleni uma kukhulunywa ngalolu daba, njengoba esho ukuthi i-MK Party ayihlangene nalolu daba. Lolu daba olubhekene noDuduzile. Ngakho-ke angeke njenge-MK Party bakhulumele uDuduzile, kodwa akuvezayo ukuthi njengoba beku-political space noma yini ethinta igama noma isibongo sakwaZuma izothathelwa phezulu. Yingakho ngithe kunodaba esike salibika la lase Thailand, kodwa alithathelwa phezulu njengalolu. uNhlamulo Ndlela uconfirma lokho. Athi sifundele letter ekuthiwa iphuma kumkhonto wesizwe party bese siyayivala ivideo, kodwa inhloso yami nje bekukwazisa okwenzekayo. Le letter bayibhale ngomhla ka-27 kuNovember 2025. Fundeka kanje: Overview. The Umkhonto weSizwe Party's national officials invite all members of the media to a press briefing on the Russia-Ukraine matter. Date: Friday, 28 November 2025. Time: 11 a.m. Location: 5th floor, Victoria Maine 71 Margaret Mncadi Avenue, Durban, KwaZulu-Natal. Naki letter le esazisayo ukuthi kusasa bazobe bena media briefing. Bazosazisa nje bona, kodwa angeke bageqa amagula ngoba udaba lisenkantolo.
Funa sikulindele ukuthi angeke bangene into details ngoba udaba lusenkantolo. Uma umzwile uNhlamulo ukuthi uthe funeka silinde ama-investigations size ukuthi ababekaphi. Manje uyabona ukuthi noma kuthiwa banolwazi angeke bekwazi ukulukhuluma ngoba udaba lusenkantolo. Kodwa sozwabona ngo-11 ukuthi bathini. Angiyibambe le video bese mina nawe sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.